nokamisa nathi sicela uma ngabe kuthiwa bekunjani izimo zibanjani singabisizila siyajabula kakhulu futhi siyabambisana okuhle ngathi sibengaqhubeka benze umsebenzi omkhulu siyabona ukuthi support iningi kakhulu kusho ukuthi abaphusha bashayele ongwaqo nokamisa kakhulu khona izweni yayo ngizela ukukhuluma kodwa lento ithi ukuba bengumuntu omthetho bengizobe mhlawumbe ezohambe phambili ngoba senetha uyiphambili mungegcili impela imali vale yesono phekana abafana sebaphenduka omingili sekonakelo lokuthi sebathengisa ngobuhle bebuze kahle kodwa bengingani usathatha iphiliso omnika umfana inamba esebenzayo kodwa yena bengasebenzi futhi imali idliwe umuntu ungena amathambo esiswini sokalambe ulapha ephilinoto usale ubambo ngezansi inkosi nyembezi isixoxo sewutholile ukuthi le king yakho indoda yomfazi selekhaya osilo sakhe lenyembezi zakhe sozawela phansi mina vele ngiyambasa ngamaphesa ngoba impilo neyifosa ukuba uyabona benza njengawo izolo ihole yenkolo ukuze kufe ngalelo yophula ihlolo oleshokanye nami ukuthi ngahlose yokubamba ifikho empilweni ngizofinyeza inyawo zami kokuyise ngivuke ngiyithathe nomntanami engenayise akusona ukujabula kepha jula abafana abasebegula ziningi izigula ngamandla abasagula bamile uthando luyadlula abanye baphumele obala bekhuluma begeqa amagula wona usenenhlanhla bamba isimilo sakho sazi isihlangu sakho abafana bagushile intombi yomzulu kodwa ukuze kuzasemandulo esayihlala ngentombi zivala amathanga zivula ingqondo lothulwa zigana ithobela amadoda ngithi mina ukuba beziyobuyela emasisweni ngesithi ukubeka phansi abafoke knife basihle ngoludala ngiyafuna ngiyagomela mina umuntu wesifazane bezomfela futhi ngiyomela waziba iy'ndlela ezimbi mina bengiyomthathangana nazi ngozibandlela namhlanje nginamele ukuyidlela amagona andoda ngoba bonke sebephendula manje nandoda mabe sathi manje talk bheka nobani nakasibheka amabala una ukhombe kuyimbala kuyeka ukushayisa amakhala dala bonakala bashithi imbala sebeze bandini bala kuyonakala bayalile egodini wosiza bazivele wona bathi sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa banqobe imithunje eziduku zovalo besashawa novalo babengakashawa uJehova bathi sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa saya kwanhliziyo ngiyise silandela amandlela aluhlaza impela sihlaza imizwa wamkhulu sayihlaza mhlaza omama nobaba ngani mthethe abazali ngiyalibona endlalayo kodwa ngenyawo khangambise yabadala ngiyabuza namanje ukuthi sasigabe ngaliphi iziyasa siyakhona umemuva siye egobhozi nyembezi zomfazi owazalayo osho ngekhona namhlanje ngizalana nabo lamathumbu ngoba ngifaka izinyalo kepha abantwana ngawagcina izigqalana namhlanje ngithi kumnyama nonyezi liphuma kithi liyashona sibancane siyashona ukuba ngangazo nabo uyashona ngangiyozwa ngijabele ngidosa ngendlebe ngingasho ukuthi bangidosa ngekhala pho-ke ngoba singathethile kuhle kwesikhathi somdlebe phenduka amahlongandlebe thuma mina nkosi phela lo mhlaba ugcwele abafa kodwa bengawubonanga ngithi lo yami ngiyise kwanhliziyo ngithi ngqondo yami jubalala ujubala ngisise imfindo yami unizosala imgulise ngqondo yami ngilobele sibalo wami ngidlalele Jehova ngimamele ukumphendulele nani benje mnyamaze ningilamlele uma sebengidlalele ningaqamba amanga ningqambela amanga nimbizele unongada ngidlule kuthiwa zisekhona intombi zomhlanga kuwo lo mhlaba ogcwele abafa kodwa bengawubonanga ngimzulu uDaniel weprofethi emandaweni engcwele khuluma ngawo lamanyalo enisakalo kodwa izwi lakhe balishaya indiva kunjani namhlanje phela ngoba ungalibambi iqosha ukho ey'ntweni awuphumbi impahla uyintombazana sikiniya sekiniya singagqomile awazilutho umama uganile ungenashele futhi bakho siyabona bashayise bo5 cm isibule esisha sabe sifazane siphambili ngifike phambili bengizocula kanjani na ngoba ziwushula izisu lucimile ubhadale sizwe nangu uyawadlala ngegazi limsulwa umphefumulo omsulwa waphethuka uphizwini ingane sezinja ezinye semathole ezinye zamaphezu kwazo zangcotha ubusuku onina kuphela baziyo mayidlula ngakhona usekula mayidla kodwa uyasho nembeva ngimbulane kodwa ngikuza ukuthi kaze yakho wayishonisa bangibona ukulele lo mhlaba ugcwele abafa kodwa bengawubona uthini ngoba zihole yenkolo kepha ntaba mazophula inkolo isizwe simbiwe enkolo sashawa idolo umthetho ubhizi jasini idolo sigodwa kwayizolo thina sibulawa izolo mina namhofolo nasi nesinemingane nayo sigodwa kwayizolo ekubeni ekuseni izolo edlula amazolo emjondolo naphansi odondolo inkolo volunteer nguzo mina ngumvukela khona bengazi ukuthi omningi lokuphela nomthango lapho bekabonaka ngawo yethu 16 June sine-event sobe bophele kakhulu kwakuphuma sobe khona ekhuluma nathi ekwelezane e-library imbongi izobe zikhona siyabonga kakhulu